Ke tlile mona ho tlo complaina ka motho wa ka. Ee, ke batla ho arohana le yena, jwale ha a batle yena. Ee. Manje uma ufuna ukuhlukana naye ngabe yini eyenza ukuthi ufune ukuhlukana naye? Eyi, unento enkulu kakhulu, unento enkulu manje iyangilimaza lento yakhe. Hhayi, hhayi manje angisakwazi ukuyibekezelela ngempela, angisakwazi. Uma uthi unento enkulu mhlampe sisi wami iqale nini lento? Uthandane naye evele ebe enento enkulu noma mhlampe kwenzakaleni? No, ibincane kuhlezi ngoba akekho nje umuntu ongayibekezelela lento engikuyona ngeke. Hayi nje umuntu atla a ka kgona ho itiseletsa le bona se ba hodile tla kgona ho ba hlalosetsa hore na hobaneng. Nna ntho e ke e tletseng mona ukuthi nje angisakufuni, ngikhathele uwena, ilento yakho inkulu iyangilimaza and ibuhlungu futhi. Ngikhathele nje ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela ilento yakho. Sisi ngabe uthi mhlambe yini into yakho othi ukhathele ngayo? Ibeke nje straight. Ipipi lakhe likhulu nkosi yami. Oh. Likhulu. Yonto engibizelwe yona leyo la. Iyona into engibizele yona ukuthi uhlukane nami ngoba lento yakho iyangilimaza, hamba ulimaza abanye, mina sengikhathele manje. Akwazi ukuthi wena ungasho kanjalo ekugcineni kwaba wena futhi wacomplaina ungitshena ukuthi angikhulise, unenkinga wara wara, awungizwa kahle. Usuyangixaka manje uma sikhuluma kanje. Manje mayisingaka iyangixaka nami, isibuhlungu ngempela, ibuhlungu. Why uthi angenzi into ekugcineni? Why? Why uthi angenzi into ekugcineni usuzongitshena ukuthi iyaqaka futhi manje? Nomakhelwane bahlezi bengihleka ngenxa yakho. Yazi ukuthi sengiphumaphi, yazi ukuthi sengiphumaphi mina Uphumaphi, uphumaphi? Ngiphuma ekhulisa ngoba uthi awuzwa ngithi. Wawuthi awungizwa ngithi. Buka manje iyangilimaza phela. Ngabe Isiyakulimaza futhi manje. Kodwa yabona ukuthi udlala ngawo. Bafo ngabe bafo ngabe uyikhulisile, uyikhulisile bafo. Uyikhulisile. Ngikhulisile mfethu. Mfethu uyikhulise ngani? Mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi ngoba wena uyayithanda mesingaka bafo. No, angiyithandi nami masingaka kodwa le ngakhulisa khona bathi ngoba ngihamba ngaya kuyena lo muntu wangitshena ukuthi hayi isigcinile manje ayangikhululeka. Ngoba nami bese ngishayisa ngovala yabo uma ngithi ngiyabuya yabo. Engathi saqhubeka mhlawumbe sazokhula. Ayikho buhlungu bafo ngathini? Ayikho buhlungu, ayikho buhlungu, ayikho buhlungu i-right nje. Mhlawumbe mfowethu umuntu uyayibuza. Yena uthi uthi ayikho buhlungu kuyena kodwa kumina ibuhlungu phela. Kumanje ngiyagula mina, isinya sibuhlungu. Cha phela kusho ukuthi awayijwayele, usazoyijwayela. Wena bekezela. Uyijwayela. Ah, bekezela wena uzokwazi. Angikwazi ukubekezela, angikwazi. Ngeke ngize ngiyijwayele, ngikhathele shem ibuhlungu. Ngikhathetse, ngikhathetse kuwena. Mina ngikubuka nje mfethu nami ngivele inyakaza ayikho. Ah, jwale ulimale nna. Sorry. Yo. Angeke. Uthoko ke tla bekezela sepetlele he ha o le jwalo. Angeke, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla, ha ke sa o batla. Understand, ha ke sa o batla. Ha ke sa o batla. Arohana le nna. E bohloko ntho ya hao, e bohloko. My sister, how do you feel? Hore yena o batla wena? Ha ke mbatle nna. Ha ke mbatle. Ha ke mbatle. But yena batla o batlwang yona ya wena? Ha ke ha ke mbatle, ke batla e mong motho. Oh. Ke batla e mong motho. O feel kanjani mfethu yena mesho kanje? Sibingelele mbukelo weVumani Film. Lo khuluma Vumani wathi le kwamhlaba elinganaso madoda le phansi emanguzi. Kuthiwa kakhulu balumbi egcini kodwa kuyasikho lapho. Silala esikhona my sister uyaphila. Ngiyaphila bhuti unjani? Ngiyaphila sisi wami. Ungake nje usilandise usitshele ukuthi ubani wakwabani usukaphi. Yini into eyinkinga kahle kahle edala ukuthi ube nathi namhlanje? Igama lami uRelebohile Motaung. Ke tlile mona ho tlo complaina ka motho wa ka. Ke batla ho arohana le yena, jwale ha a batle yena. Manje uma ufuna ukuhlukana naye ngabe yini eyenza ukuthi ufune ukuhlukana naye? Eyi, unento enkulu kakhulu, unento enkulu manje iyangilimaza lento yakhe. Hhayi, hhayi manje angisakwazi ukuyibekezelela ngempela, angisakwazi. Umuntu unento enkulu mhlambe sisi wami iqale nini lento uthandane naye evele enento enkulu noma mhlambe kwenzakaleni? No, ibincane ngihlezi ngicomplain hayi incane lento yakho yabo. So shuthi akazi noma uhambile-ke wayekhulisa ngibona nje seqhamuka nento enkulu. Hayi manje iyangilimaza kayimpela manje angisakwazi ukubekezelela phela ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela phela. Oh, manje kubuhlungu man man senkonzeni. Kubuhlungu kanti uyifuna njalo naye. Ibuhlungu. Oh, yini umsuthu mama? Ngumsuthu, ngimsuthu na. Awungakhuluma nje sisi wami, khuluma bakubuka yabona. Bakubuka bazo understand sisi. Okay, khona into engingayitholi kahle mhlawumbe ninazo izingane. Ya, sinazo izingane eziwu-2. Ziwu-2 izingane? Oh. Eish, manje awunandaba ukuthi ngoba mhlambe uthi akafuni ukuhlukana nawe, uma uhlukana naye awunandaba ukuthi izingane zizosala zinabazali abahlukene. Ayi bazo understanda ngempela ngoba akekho nje umuntu ongayibekezelela lento engikuyona ngeke. Hayi nje umuntu atla akakhona uyitiseletsa le bona se ba hodile tla khona ba hlalosetsa hore na hobaneng ke ne ke etse into e tjena hore ke a rwana le ntate wa bona. So ngekwenzela ubaba kuze ngekwenzela ingane kuze ube nobaba. Ukhetha impilo yakho. Ngikhetha impilo yami ngempela sengifuna omunye umuntu ngempela ngoba manje hayi lona hayi. Ngoba namhlanje simbizile my sister ukuthi abe la uready ukumtshela ukuthi ngihlukane nathi sikusize kule nkinga obhekane nayo. Yeah, sengiready uri ngikamjwethe. Ngamjwethe kanene. Umoya ophansi noma ophezulu? Ya, unomoya ophezulu yena. Unomoya ophezulu. Ewu, mhlawumbe umXhosa, umZulu. Hayi umZulu. Oh. Ya, umZulu. Oh. Manje ngikuzwa ukuthi wawucomplain ukuthi unento encane. Manje siyinkulu futhi siyakuxaka. Awuboni mhlawumbe uyimbangela you are the cause ukuthi abe nento enkulu mhlawumbe. Ayi noma ngashiwo njalo empa ha ke re ka sheba yena o sa fetse a e hodise la ba e hodisitse o sa e hodisitse haholo. Ya teng ya tjhe yena e ne le nyane shame ne le nyane At haholo. least bekumele Ke se ibe ke tiisetse, banendawo. ya at least hayi se feta borikgwe hayi. Mhlambe sinjani isimo before thina before efike la bambona ababukeli mhlawumbe induku iyavela megqoka ibhluku noma ayiveli? Iyavela. Iyavela mhlambe nje la iyavela nawe ingakuthusa bhuti uma ungayibona. Oh, endaweni nasendaweni bayibona ngisho yabo emile nje egcekeni uzozwa bengimemeza sekuze kunegama abangibiza ngalo bangimemeze ngalo sebe mina sengiyazi ukuthi uma bengibiza ngalelo gama vele sebefuna ngiyazi ukuthi bayayibona into yomuntu wami bese bayahleka ke like sengiyinhlekisa mina abangani bami bayangihleka nje nomakhelwane bayangihleka akukho kuhle nje. Ngaphandle kokuchitha isikhathi mfowethu Sigidi bengisacela mfethu ungilandele yena ubhuti ningisondezele yena yabona sikhulume na abeke isayidi lakhe nalokuthi kwenzakalani uyabona. Sisi wami uready ukumtshela kwayena ukuthi mefika la uzokhuluma naye? Yeah, ngiready. Ngingamtshela. Oh, oh, oh. Ayikho into omenze yona mhlambe. Awumrikanga no love potion. Na angimenzanga lutho. Uyasebenza wena? Mina angisebenzi, angisebenzi uyena osebenzayo. Uyena osebenzayo. Oh, so unesibindi, ngiyathanda isibindi sakho my sister ukuthi awuhlale endodeni ngoba nakho usaba ukuthi awusebenzi, iyona esebenzayo uyabona? Yeah. Ngase abantu besifazane abaningi bangafunda ukuthi bangahlali into engabajabulisa uyabona? Yeah. Ngoba nakho bebona ukuthi mhlawumbe abasebenzi bona uyabona? Yeah. Sawubona my brother. Yebo, sawubona. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila nami mfowethu. Sibonga ukuthi sithole isikhathi sakho mfethu ube nathi la. Ivumani film mfethu le sisiza abantu abaneyinkinga, abanye baphumela obala, bakhuluma abangakuthandi okwenzakala emhlabeni uyabona? Mfowethu, mhlawumbe uma isister uyamazi? Hayi, ngiyamazi. Uma isister usisi wakho? No, ithekeni yami. Oh, uyayithanda baba. Yeah, kakhulu. Kakhulu. Isimo sinjani nje endlini mhlambe enibhekane naso? Mhlambe kumnandi kwenzakalani endlini? Yeah, isimo hayi si grand. Yeah, saphusha grand noma kukhona okunye okuphazamisayo yabo. Okunye kuseceleni yeah. Oh. Oh, ngabe ngiyabuza manje inkinga indaba zenu lezo yabo. Yeah. Akodwa ungabuza ayikho inkinga. Okay, sisi wami, before nje sibe sikhulume ungake umtshele ukuthi ubhuti yini, ubaba ukuthi yini or Oyizelela namhlanje ufuna ukuthi isotheke ongasayithandi okhathele ngayo. Nna ntho e ke e tletseng mona ukuthi nje angisakufuni ngikhathele wena ilento yakho inkulu iyangilimaza and ibuhlungu futhi ngikhathele nje ngoba ngiyabona ukuthi ngizovuka esibhedlela ilento yakho. Sisi ngabe uthi mhlambe yini into yakho othi ukhathele ngayo? Ibheke nje straight. Ipipi lakhe likhulu nkosi yami. Oh. Likhulu. Yonto engibizelwe yona leyo la. Iyona into engibizele yona uthi uhlukane nami ngoba lento yakho iyangilimaza, hamba ulimaza abanye, mina sengikhathele manje. Akwazi ukuthi wena ungasho kanjalo ekugcineni kwaba wena futhi wacomplaina ungitshena ukuthi angikhulise unenkinga wara wara awungizwa kahle. Usuyangixaka manje uma sikhuluma kanje. Manje mayisingaka iyangixaka nami, isibuhlungu ngempela, ibuhlungu. Why uthi angenzi into ekugcineni? Why? Why uthi angenzi into ekugcineni usuzongitshena ukuthi iyaqaka futhi manje? Nomakhelwane bahlezi bengihleka ngenxa yakho. Yazi ukuthi sengiphuma phi? Yazi ukuthi sengiphuma phi mina Truleni. Uphuma phi? Ngiphuma ekhulisa ngoba uthi awuzwa ngithi. Wawuthi awungizwa ngithi. Buka manje iyangilimaza phela. Ngabe isiyakulimaza futhi manje. Kodwa yabona ukuthi udlala ngakho. Bafo ngabe bafo ngabe uyikhulisile uyikhulisile bafo. Uyikhulisile. Ngikhulisile mfethu. Mfethu uyikhulise ngani? Mhlawumbe umbukeli uyayibuza ukuthi ngoba wena uyayithanda mesingaka baba. No, angiyithandi nami masingaka kodwa le ngakhulisa khona bathi ngoba ngihamba ngaya kuyena lo muntu wangitshena ukuthi hayi isigcinile manje ayangikhululeka. Ngoba nami bese ngishayisa ngovala yabo uma ngithi ngiyabuka yabo. Engathi saqhubeka mhlawumbe sazokhula. Ayikho buhlungu bafo ngathini? Ayikho buhlungu, ayikho buhlungu, ayikho buhlungu i-right nje. Mhlawumbe mfowethu umuntu uyayibuza. Yena uthi ayikho buhlungu yena kodwa kumina ibuhlungu phela. Kumanje ngiyagula mina isinya sibuhlungu. Cha phela kusho ukuthi awayijwayele usazoyijwayela wena bekezela. Hayi bekezela wena angikwazi ukubekezela angikwazi. Ngeke ngize ngijwayele siyahlukana nje namhlanje nje siyahlukana. Mina ngikhathele shem ngikhathele lento yakho ngikhathele inkulumo ayengena la ngathi ungena ikhuni akazi mawuqeda awuqeda uyifuna njalo emini ekuseni ebusuku ngilele ngizozwa ngayo ah ngikhathele shem ibuhlungu ngikhathetse ngikhathetse kuwena mina ngikubuka nje mfethu nami vele inyakaza ayikho ah jwale ulimale na sorry yo angeke uthoko ke tla bekezela sepetlele he ha o le jwalo angeke a ke sa o batla ha ke sa o batla ha ke sa o batla understand ha ke sa o batla ha ke sa o batla Akuhana le nna e bohloko ntho ya hao e bohloko. My sister, how do you feel hore yena o batla wena? Eh ha ke mbatle nna. Ha ke mbatle. Eh. Ha ke mbatle. But yena batlo o batlwang yona ya wena? Ah ha ke ha ke mbatle ke batla e mong motho. Oh. Ke batla e mong motho. O feel kanjani mfethu yena mesho kanje? Hayi mfethu ngiphatheka kabi mfethu ngiphatheka kabi mfethu ngoba manje ayikho enye indlela nami sengizokwenza ngayo yabo. Hayi mfethu hayi le nto le isingiphatha kabuhlungu. Ngithanda ungiphatha kabuhlungu mfethu ngoba ngangithi ngenzela yena ukuthi yena agcine ejabulile yabo. Ukukhulisa baba. Ngokukhulisa mfethu. Ya ya. Manje kwathatha malini? Kuyimalini ukukhulisa mfethu? Mhlawumbe ngabe ukhulise ngani? Ngamaphilisi noma ngembiza? Hayi imbiza mfethu lo mfethu wathi we-50 ya ya ya. Ya kwaba imbiza. Oh, wapho umZulu umXhosa noma wapho wangaphandle African? Hayi wangaphakathi wakhona le South Africa ya. Wakhona la. Ewu ewu ewu. Manje ke mubuyela kuyena uthi singaka wathi gcinile. Uke une show ayisakhuli. Hayi mfethu senginesikhathi impela. Senginesikhashana ngiyabona ukuthi ayisimile ayisaqhubeka ayisaqhubeka. Wenze njani mu khula ngokushesha? Wenze njani nje muhamba nje omakhelwane abakubuke abambuki sisi omakhelwane bayambuka ngeke baze bayeke. Noma ngangibuka omakhelwane mina anginandaba. Anginandaba nabo mina engangiwenza ngangikwenzela wena hayi indaba omakhelwane. Hayi omakhelwane. Omakhelwane ngangenzeli bona hayi ngithi ngenzela wena. Uyangihlaza. Sengiyakuhlaza manje. Akwazi ukuthi ngingasho kanjalo wena manje sengiyakuhlaza. Ngiyasaba. Ngiyasaba. Ususabani manje ususa. Ingakho bengihlezi mina Ayikho leyo nto usabubala. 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 Uyuthi ujahile sisi mofu Ngoba manje ngiyasaba abantu njalo. Hayibo sisi hayi uya hayi uyasutha lapho. Bathi no bathi balibeli bengiqwa bathi hayi uyasutha. Yabo nje bhuti ibuhlungu lento yakhe ngoba uyabona ngisho noma ngihamba endleleni abantu bavele bangiqwebe mangihamba naye bathi hayi sisi uyasutha uyasutha balibele bengihleka. Wena bazi ukuthi uyalimala wena. Mina kanti ngiyalimala bazi ngivele ngidinwe nje ngibe buhlungu ngoba mina ngiyalimala bona bathi hayi ngiyasutha ngiyasutha. Oh enye intombazane yaze yathi hayi sisi awungiboleke yena for one day. Iyabona nje ibuhlungu le nto le. Iyabukisa. Ya ufanele ukujabula-ke, ufanele ukujabula-ke uma ngabe esho kanjalo. Ngijabuliswa yini? Ufake ukujabula, Ngijabuliswa azi ukuthi abantu intoni esiphatha bengihleka, kabi manje. bengihleka. Abakuhleki, Kungihlukumeza lokho. abakuhleki. Iyangihlukumeza mina leyo nto angisafuni. Ah, uhlukumeza Understand? ubala. Buka nje le nto Wena musa, musa wena unaka Buka abantu, unganaka Buka abantu. nje. Buka. Yonke lento ngangithi ngiyenzela wena. Mfethu ngicela ukhombise la ukuthi Ah, inganani awukwazi. yabhuti. Eh Awukwazi nje. eh. Akwazi ukuthi akwazi ukuthi Awukwazi ngabe usungitshena ukubuyela lona. nami. Akwazi ukuthi ngabe wena Sengifuna ungangitshena omunye lona. Akwazi. umuntu hlukana nami. Hlukana Ayikho, nami, ngeke ngize ngikwazi. angisafuni. Manje- Angikwazi ukuhlukana nawe. Ngeke ngize Manje- ngikwazi ukubeka Manje nje. 6 months bafo Akukahle, buvele serious. ukhulisa noma kuthathe isikhathi singanani usuyikhulisa? Cha, thatha isikhathi esingangesonto. Oh. ah, Isonto. Eh. Isazokhula ke makunjalo, isazokhula. Ngeke izikhule isigcine. Izokhula. Isigcine mina la- Izazo- ngeke izikhule ngoba And ngitshena futhi ngitshena waqamba umuntu amanga ngitshena nje, umuntu waqamba engangi amanga, washo umuntu imali. engangikuyena ongitshene kanje wathi Uzwile manje uthe siqedile malini manje ngeke ubhuti? isaqhubeka. Uzwile ukuthi malini kodwa mina washo enye imali shuthi wayinikeza iy'ntombi zakho zodla zona-ke. Hayi ayikho lo angikwazi ukuthi ngingadle ezinye Mina izintombi. iningi Mina kabi imali ngithandana nawe. wanginikeza yona. Ngithandana nawe. Angithi wathi ufuna ukuba Wanginikeza wedwa, imali wangitshena eningi ngabanye kabi. abantu manje. Wathi ufuna ukuba wedwa manje, wangitshena ngabanye Cha, abantu manje. ngifuna omunye umuntu vele. Ayikho leyo nto ngeke ngize Ngifuna omunye ngikwazi. umuntu. Ngeke ngize- Wena ngakunikeza imali eningi kabi la. Wathi wena ufuna ugcwalisele uyokhulisa lento yakho. Ya, ngigcwaliselile nje. Kodwa le mali eshilo la kubhuti akusiyona le mali Imakati- engakunikeza yona. Iyona eh wena ongikhandela. Wawusebenza yini sisi ngaleso sikhathi imali Cha, wayithatha? imali wayenginikeze yona Oh, yabo. ukuthi Wabe sethi uhleze enginikeza imali ethi ngiyimele. Oh kahle kahle wavuma ukuthi akhulise manje inkinga ingoba sekukhulu. Sinkulu manje seyikhulise kakhulu bengafuni khona uyena ke wathi hayi hayi manje indaba ukuthi uhlezi ukhala so bengazi Kodwa ngaqale ngabuza kuwena ngathi kunjani kunjani mangabe ngikhuliswa wathi awukuzame kanjalo Manje mhlawumbe kuzoba manje ngcono. manje manje Usuyangixaka manje uma usukhuluma manje kanje. bhuti awufuni ukuyonciphisa. Hayi ngeke ngisakwazi mfethu wathi lo muntu ngeke akwazi ukunciphisa. Oh. Wathi ngeke akwazi. Oh, awuyisoli. Hayi ke, Lahlelwa ngunkosikazi. shuthi Ngeke azangilahlekele lo. Ngeke Sorry azangilahlekele. mina. Ngoba uthi akasakufuni. Idili yethu le. Idili yenu. Kodwa bafo ngeke aqhubeke athandane nawe. Ngeke aqhubeke athandane nawe bafo nohlukana nalo muntu. Akwazi ukuthi anga Ingakho ebize thina athi ufuna ukuthi nihlukane. wena uhlangana phi wena nendaba zethu. Hlukana, ngikhona nje manje bafo. Ngikhona. Awukwazi ukuthi mfethu wena ayikho into ozoyisolta la. Ayikho into engizoyisolta. Ayikho into ozoyisolta mfethu. Uzobona. Wena uhamba usathi into Ingekho-ke, uhamba usathi into kodwa siyahlukana Eh, mina nawe uhambe namhlanje. Namhlanje. uhambe usathi into zabantu. Uhambe usathi into zabantu. Khona nisakhisana yini khona sikhisana. Angisawazi kwakukhise futhi angisawufuni angikufuni kwawona. Eh, Akwazi mfethu Ah, akwazi ukuthi angikufuni akwazi ukuthi kwayena. akwazi Uyabo ukubonisa ukuthi angisakufuni. Ingakungibizele- manje. ingakungibizele manje. ingakungibizele Yeah, ayikho into ezosolthula wena Ngiqabule bafo kamanje futhi. Ngingamqabula. ngeke azayenze loo nto awuzama zama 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 mqabule manje mqabule manje mqabule manje Uzongenzani? Ngimqabule mina bafo. Uzongenzani? uzosuke uthi angamqabuli ngeke usuke ukusho Uzongenzani? uhlangana phona uhlangana phona endabeni zethu uhlangana phi endabeni zethu Uthi ufuna nihlukane ngoba wena ukhulisile ngithi uhambe wayokhulisa. wena uhlangana phi wena Akasakufuni manje. wena uhlangana Khona khona into ayikhokhile sisikini. Hayi ayikho. Oh. Ayikho Ayikho le nto eshoyo uyabona wena uyabona uzomqasha nalo mfowethu lo Ayikho. Bafo mina ngeke ngenze lutho. Ngeke ngenze lutho. bafo. Hayi ngeke Uhlula ukumela ngimele into yakho. engaka. Into engaka. Phika naye khona uzobona Iyona ngeke ngikwenzele. into engaka. Phika Ngeke ngikwazi phika nawe ubone ukuthi ngeke ngeke. wenzele lutho. Yabo kuba ngikho allergic Phika nami ngiyamqabula. naye, Kuba ngikho phika allergic, naye nami phela. ngiyamqabula. Ngeke uzumenze lutho. Ngeke uzumenze Wena lutho. uzongenzani uma Sisi- kuthiwa ngimqabulile? Wena musu Iphi ukhanda ifoni yakho, isitori baba? wena, musu ukhanda isitori wena, isitori leso sikhanda. Sisi Ayikho le nto sisi inamba yakho ngizoyinikeza ikhadi lami akunankinga. Hayi akunankinga. Noma ngaletha ifoni Akunankinga. ngimfakele Inkinga manje. ifoni akayiphethe kwi-team ngale yazi. Khululeka masiqedela ngizomnikeza inamba. Ulungile noma ungamniki kodwa ngeke ngeke Ngizomnikeza inamba baba. Ngizomnikeza. Ayikho inkinga kodwa lokho Futhi nje ngeke ngizovuka uze ngaye Khona kwanamhlanje. ngeke uzokumsebenzela. Into engeke izingilimaze. Hayi ngeke umenze lutho kona nawe uyangihlanyela mfethu. Ngeke uzumenze. Mina ngeke ngimenze lutho kodwa kodwa ube ngiyamfuna bengizomthola baba. Hayi bafo ngeke bafo. Ngizomthola inkinga ngi-allergic. Ngisho noma ngakubani kodwa uyofica umgodi bafo. Ngoba Ngoba wenze ngamasoka. Uyofica umgodi wodwa noma Wenze ngakubani ngamasoka. into ngeke izijabulise Unamanga. kwawena so kwawena. khona thina ukumlungisa mfethu. Ayikho into Yes. ozoyilungisa. Uzongilungisa, uzongilungisa. Ayikho into ozoyilungisa zama Ayiyo awuzama. into oyibuka ngiyabheda. Awuzami. Ngiyabheda. Awuzami, Wena sengiyabheda dume- manje. Ngiyahlukana nawe Sengiyabheda manje yabo kodwa ukuthi awunalo Ngiya iqiniso. aruhana Uyabona? wena. Uyabona ukuthi awunalo Understand. iqiniso. Uyabona ukuthi awunalo iqiniso kodwa. Ngiya-aruhana lwena. Iqiniso uyabona kodwa kodwa ukuthi awunalo. Nginalo Awunalo, akulona iqiniso leli enzayo. Siyahlukana namhlanje. Seninesikhathi esingakanani nendawo? Hlukana nami. Yesa. Nesikhathi singakanani nindawonye nomuntu wakho? Ah, mfethu ingeke seside. Ah, sina 5 years. Oh. Yeah. Sonke lesikhathi lesi ubungakhulisi ngani uze wakhulisa into yanini le uzokhulisa ngoba uthi 6 months. Una 6 months Oh, nje khulisile lento Oh, yakhe. bafo mina ngithi mina umuntu wakho ke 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 sisake awunamuntu angithi Hayi anginaye Oh. umuntu mina. akunankinga. Hayi mina mfethu iyangixaka mfethu lento yakhe ngoba yini ohlezi ethi yabo ama-Pakistan mhlawumbe angcono yabo nama-Nigeria yathola. Akusho kuphi lokho makunjalo. Yabo kusho ukuthi uma ngabe mhlawumbe uthola ukuthi mhlawumbe siyakhuluma mhlawumbe sinaye mhlawumbe siwu-two yabo. Oh. Mhlawumbe angcono wona ngoba yena manje angisamjabulisi yathola. Oh. Yeah. Vele angcono. Wakusho lokho sisi. Ya Yeah. ngakusho. Iyona nto yatha yeah, iyona Ngakusho lokho. iyona ke into ethatha ukuthi Vele angcono kunalento yakhe engilimazayo. Ibuhlungu Ah. lento yakhe iyangilimaza, ibuhlungu. Eh. So angcono kwawona amaPakistan Awucabangi awucabangi namaNigeria. ukuthi umuntu wakhe angaba mnandi for ikati lami. hayi bafo enye into ke nayo lento esosho. Awucabangi yini? Ngiyakubuza ukuthi awucabangi. Hayi enye into ke nayo lento esosho. Ayikho kodwa into ozoyenza mina ngiyakubuza mina. Angithi wena uhambe wayokhulisa wena ufule kwenza umsebenzi ngento yakho. Angihlulekanga ukwenza umsebenzi mfethu. Eh. Ngangithi mina ngenzela ukuthi ngijabulise yena, ngithi athola. Eh. Yeah. Eh. Hayi ukuthi ngoba bengihluleka ukwenza umsebenzi. Eh. Bengahluleka ukwenza umsebenzi. Uyahluleka. So manje uyangixaka noma ungabukhulumela igadi lakho ukuthi manje wena igadi lakho lihlangana phi nalezi zinto. Khululeka mina ngavuka nalo manje. Manje sisi wena wakhulumelani ngama-Nigeria nibe nendawonye namaPakistan? Hayi sasibukele nje imovie yabona silele embhedeni. So ngabe sesibona ama-Nigeria ngamtshela ke ukuthi ama-Nigeria angcono kunalento yakho. Wakade kade uyifisa nawe lena. Yeah, ngikade ngiyifisa kodwa manje hayi isinkulu kakhulu ke manje. Shuthi wayenza wesi ke wayezwa ngikhuluma ama-Nigeria wabona ukuthi hayi kumele akhulise izilingane nama-Nigeria. Ya wena ungacabanga kanjani umuntu ekhuluma ekhuluma kanje? Kwakungifanele wangangikusho. Manje wabona ukuthi ukhulise Ngithi izinto ngenzela engaka. wena khona uzoba Wenzela- right. Oh, Ngangithi kodwa-ke ngenzela wena buka-ke uthe wenzela mina-ke sesiyahlukana-ke manje ukuyenzela abanye abantu Ngeke sikwazi futhi. ukuhlukana mfethu akwazi ukuthi ungathi fika ukuthi angenze kanje ngenze kanje Sizohlukana, ekugcineni bese uthi sizohlukana Ngeke size sihlukane. Siyahlukana Akwazi, namhlanje. akwazi. Ukuthi Akwa- siyahlukana. iyonto Shuthi akangizwa iyonto mina, angibizwa- Mfethu namhlanje namhlanje Angikuzwa. sisi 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 ani uthe kuthini usibhalela khona indlu oyifunayo right? Eh, Ukhona ukuzoba ukhona uzoba ukhona ukusuka la nihlala khona. eh ngizokwazi ukusuka vele. Usho njalo kuthina thina size kuwena mfethu sesi-ready uyabona. So into esizoyenza noma i-sister sohamba sothatha iy'mpahla zakhe iy'ngane zosala naye. Hayi ngizohamba nazo iy'ngane zami uyozazi. Hayi nawe unalo ilungelo lokwenza kanjalo, awunalo ilungelo lokwenza. Unalo ilungelo lokuhlala yedwa, uma efuna ukuhlala yedwa. Wena uhlangana phi nalo? Mina ila ngihlangana la ngoba ngikhona njengamanje. Uthi ufuna ukuhlukana nawe And ngoba futhi Wena uhamba uhlukanisa abantu wena. Wangilandela futhi ngizokubophisa. Umsebenzi wakho wena ukuthi wamhlukanisa abantu. Ngizokubophisa. umsebenzi wami Imina ombhalelile. ukunakekela abantu Imina. abakhalaza ngey'nkinga yabo Eh. abangaphathekile kahle. Wena uma ukuthi angeke ngiphendule ngakona wena ngaphatha kahle loo nto wena. Mina ungangifaki bafa angikhulisanga mina bafa. Nangu uzifaka. Hayi bafa akumina bafa. Uyafaka nje wena yini inkinga yakho losondela nefuba ekhulu la. Mina ungathi ngiyakufaka mfethu Ya, yabo. ya, ya. Mina ngifake uma sister yabo. Eh, imina Ukuba ufakile. ngiyamfuna mina bengizomthatha. Imina. Yabo mfaka abantu Bengizomthatha. Ingoba Akasafuni. angisafuni. Angithi angisafuni Ngoba awuzwa yini. ukhulisile yabo. Mhlambe Ibuhlungu Labantu le nto, babengekho ihlala ibuhlungu babengekho le ekuqaleni nto, laba. Ngiyalimala. Songibizela abantu manje. Ubahle ubahle ke waba lesipitlile imoto. Bongangibiza Umuntu ingane. abona ukuthi ngiyalimala, Bongangibiza mhlawumbe ingane lesipitlile. mfethu uhlale phansi ukuthi ungazongibizela. Angisakufuni bhuti wabantu understand akubahle. mhlambe ipoki futhi lezi. sister. Eh. Awucabangi mhlambe ukufaka ipoki futhi lo muntu wayekwenzele lento le bafa. Awucabangi ukuthi uthakathile lento. Hayi hayi kona Mhlambe kona nje kona ukuthatha into kona. yomuntu ofile. Akona nje mfethu, ukuthatha nje. Hayi akuthatha nje mfethu hayi akho akho bra wami akho okay hayi. Angeke. Hlala nesilwane sakho bhuti wabantu angisakufuni. Hayi ngeke ngize ngikwazi phela ukuhlukana nawe. Angikwazi mfethu. Uyangilimaza. Wena phela Ekuseni ntambama, wena phela ebusuku, ongenze nje. Wena ongenze ngani? Ngikhathele. Uyahlukana-ke uzokwazi. Ngeke ngeke ngeke. Awuchazele Ngeke ngize ngivume. Afana nje nale lento yakho ngithi limile lilele kuyafana libuhlungu libuhlungu libuhlungu. Bafo Liyayifanela. Ngena kanjani lele? Nawu into le nto Libuhlungu. kanjani lele? Angikwazi phela ukuthi ngalisebenzise mara. Libuhlungu ke. Libekezelele uzoba Angeke right. ngikwazi, ngeke ngikwazi. Udoti Bekezela. nje lo. bafo ke awufuni awufuni ukuthi uyonciphisa uma ufuna ukuqhubeka noma yisister. Ah, ngeke ngize ngikwazi ukunciphisa bafo ngoba hayi. Okay, sesikusho ukuthi ke uzophuma kuyena, yes? Ngiyaphuma kuyena. Awukwazi awukwazi ukuthi Ngiyaphuma, ngeke uze ukwazi. ngiyaphuma. Bafo, Awukwazi ukuthi bafo mina ngikubuzi mina ngiyena umuntu wakho mina bafo, ngikubuzi. Yes. Yapho uhlangana pho nalezi. Angikubuzi mina ngisiza usisi. Eh wena uhamba usiza abantu. Ngisiza usisi mina. Uhamba usiza abantu. Yeah. Yonke Ayi, akubizele. Yini into ozoyenza? Ayikho into ozoyenza kumina bafo. Ah mfethu ngizokhuluma noBhebo mfethu sikhulumele eceleni sibone ukuthi senze Ayikho njani. ukuthi akasakufuni baba. Akasakufuni. Hayi bafo ngeke ngize Ngicela ngimele umtshele, ngicela umtshele. Angisakufuni, Ngeke ngize- Bheka, uzala- uzala- siyahlukana namhlanje, eh, Cha, hhayi, mfethu angifuni. uyindaba mfethu ngifuna sikhulumele Hlukana nami, eceleni ngifuna sikhulume angifuni, eceleni eh, Cha, angifuni. ngifuna sikhulume Khuluma ini, eceleni khuluma mfethu ini, yazi ukuthini khuluma bra wami ini. yazi ukuthini ngeke izikusize lento oyenzayo nami namajita ngizowafonela namanje wezwa Ngoba angithembele isigora sakho lesi Wafonele manje. ngizokuphatha namajita ami ngiyakutshela mfethu hlukana Angisafuni. hlukana nalento ngoba ayidingi awuthanda Nawe Hayi, hlukana nalento nami, ngoba ayidingi. hlukana nami. Hlukana nalento ngoba ayidingi No, wezwa mfethu uzophuma kwakho. Yebo uzala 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 Angisafuni, angifuni, Songenza angifuni. songenza nje Vele angifuni, Songenza kanje, hlukana songenza- nami. songenza kanje mina. Hamba nento Ayi, wena yakho usile wena, elimazayo, uyakhulisa. hamba. Songenza kanje. Angithi awufuni Hamba. ukunciphisa. Hayi mfethu ngikutshenile ngathi ngeke izikwazi. Nciphisa mumthanda bafo. Ngeke izikwazi ukuncipha. Sala ngeke. wedwa. Eh, hamba-ke ufuna abanye, Shaya mhlawumbe indlwabu, khona shaya indlwabu, abazoyithanda. shaya indlwabu. Akho Eh. ndaba ayikho. Hayi bo. Ayikho kona le nto. Shaya indlwabu mfethu. Ayikho. Ngeke, Shaya hlukana indlwabu, nami Wena nje yini mina. wena Shaya ney'mfuba zakho indlwabu, ey'nkulu wena? Yini Shaya wena indlwabu. ney'mfuba zakho ey'nkulu wena? Yini iy'mfuba Shaya zakho indlwabu. ey'nkulu? Wena lesigora Indaba, sakho lesi indaba. Sizonya lesigora sakho. Ayikho into Hamba la, ozoyenza. Ayikho into angisafuni. ozoyenza. Khona into onayo yini Safuni. nezosithutha lapha. Ayikho into Hlukana ozoyenza. Uzobona, uzobona, ngizokugcwalisela, ngizokugcwalisela, ngizogcwala Ngizokugcwalisela wena. manje. Wena. Gcwalisele manje. Wena Gcwalisele uzogcwala, manje. uzogcwala, Gcwalisele manje. Bheka la sokugcwala. Angifuni, angifuni. Manje manje Angifuni. khona into engingayitholi kahle mfethu. Uthi akasakufuni wena unqaba ukuhlukana Aka ushimane yini understand. mfethu? Hayi angizona ishumi. Manje pho yini ke? Thola ezinye intombi phela. Wona uhlangene nalento bra wami. Ngiyakutshela ukuthi awuhlangene. Nami uthola Bebe, abamanyana, hayi Woza la sokhuluma. Sho indaba labantu mfethu. Sho Angifuni. indaba labantu oza la Ah, sokhuluma. ke o batle o batla ke ngole Awufuni- fatshe awufuna keng? ukuthinta, ngithi A ke ba- ha ke batle le go ntshwara a ke batle kwa khisiwa ha ke batle Uthi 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 manje wena Ngigcwale uyamlimaza ihhafu, yonke into ngi-right, oyenzayo nje akasayifuni ngi-right. mfethu right. Ngibekezela Woza la ini siqophe. ini Awucabangi ukuthi- umbhedo. Ngeke ngibekezele buka nje buka nje awuyiboni ibhodi nawe Mhlawumbe- lento yakhe Mhlawumbe bezama Awukwazi. ukuthwala, ungazama ukuthwala nje mfethu. Ah, Ungazama mfethu. ukuthwala mfethu. Angifuni. Ah, mfethu. Ungazama ukuthwala. Hayi ngeke uze mhlawumbe nje uthwale. ekugcineni uzothwala ngami ma Ngeke uze ungabekezela uthwale nje ngami. uzothwala Ngeke ngami ukwazi ngeke ukuthi ungathwala. ngi-right Yini my sister yini ndaba ungafunanga ukuthi sisiye kwakho waze wasilethela la emakhosombeni? Ingoba Angithi ukusa ngingeke ukusa ngikwazi ukungena. ukusa yonke lento Ngingeke ngikwazi ayenzayo. ukungena. Hayi ukusa Usile. hayi ukuthi into Usile lo. Usile kakhulu Ukusa. ehlangana Wena usile. laba bakhe Wena umuntu balethi osekakhulu. uzonibizela bona. Oh. Ngingeke Wena umuntu ngikwazi osekakhulu. ukungena lapho. Ingakho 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 ukuthi uzovela sisasazele ngezinto. Ah lento ngeke izilunge lento Eh. bafethu ngeke izilunge. Ubezonixoxa. Ngeke izilunge. Namhlanje mfethu Njengoba ngitshela. My sister into esizoyenza Ngihamba nabo namhlanje sothatha impahla zami ngiyaphuma laphayana. Hayi, kodwa ngeke- ngikuzwa ngikuzwa ukuthi Ngiyahluka, bakuqhweba izolunga. omakhelwane wena bakuqhweba futhi uma uhamba la kumorodi indaba ungayibona bafo. Awona mfethu ukuthi abangijabulisi njenganaye. Uke wabezwa Oh, enza shuthi ukuthi uke uke wabezwa. wabezwa, shuthi Uke uyabazi. wabezwa wena. Uke wabahlaba Uke vele. Angikaze ngibathweste. Uyabaja, uyabaja. Cha angifuni ngisho ukubathesta ukuthi ngiyanele ngiyanele Unamanga, ngiyanele. uyabaja. Awuneli ngaphandle. Hayi ngaphandle bafa hayi Oh uke ngeke. wazama khona ngaphandle. Before before before. Uzwani-ke mina Angifuni bengingakwazi ukwenza isilima. hlukana nami ngenza isilima hamba la Angifuni ukwenza- Suka Ayikho mina, lento. Cha wozala angisafuni, nozala hlukana nozala nami. ozala. Angifuni, Hayi woza. Wena yini onenkinga angisayifuni into yakho? ehlingwane nawe nje into Awukahle wena bra ehlangane wami nawe mfethu. akibahle Awusukela mfethu Mfethu, ngifuna ukukhuluma usulokhu nethi. usondela, Ngifuna into ukukhuluma nethi. enhlakanisani wena Akafuni akibahle nje. Akafuni nje mfethu. Manje akibahle mfethu uthi unento enkulu ngoba uyibona ukuthi unento enkulu right? Ah mfethu Angithi ngiya-understand ukuthi nginento enkulu. Awufuni ukuyonciphisa. Ngisengibuza kokugcina mfethu awufuni ukuyonciphisa. Kodwa yabo lento ayenzayo mfethu ngibukisa ngabantu. Ngithi, Ngibukisa ngabantu. Wena umbukisi ngabantu abantu base ukudla kwakho bakunabela ukudla kwakho. Kanjani kanjani abantu ngabantu akade benganginakile sebeyanginaka manje through yena angithi athola. Yabo. Ngoba ukhulisile kodwa. Wasengikhulisi kodwa through yena kusho yena futhi sekuyena futhi esexakeka. Wena yini wena ungamelanga ube ubudoda ukuba indoda wena uzohamba uyofuna izinto Ngangithi ngenzela Yes. ukuthi ngijabulise yena bra wami. Yini ndaba ungayijabulisi wena uwumuntu wesilisa uzoyulwela ukuyojabulisa umuntu wesifazane? Ngijabulise kanjani Eh? mina? Ngijabulise kanjani? Uthini Umnelise manje phela, futhi nawe? umnelise, umnelise. Eh. Eh phela ngangithi ngiyamnelisa Futhi, nje eh, mina. mincane Ngixakeka baba, metha kanene. Ungakwazi Ngiyazama ngakho konke ukuthi ukuyisebenzisa, okay, ubungakwazi ukuyisebenzisa kuqali ngawe Mhlawumbe kuba ufuna abanye no abantu besifazane phela. Ayikho leyo nto, ayikho leyo nto. Awuzwe, Eh, awuzwe, awuzwe Hawu. leshimane, shimane. Hawu. Ngitshela abantu odolile. Awuzwe, awuzwe lento eshilo mthi, ngitshela abantu ozala phela. Yebo. Angifuni, angifuni. Yazi umuntu abe nento encane angakwazi ngisho nokuyisebenzisa. Maqeda akhulise, khulisa into engaka, hayibo. Still, Ngeke ngimele mina ukulimaza leyo kuphela, nto. Uyangilimaza manje. Awukhali nje mani Hayi, ndawonye. kubuhlungu ngiyakhala. Oh. Ngiyamtshela Futhi lo mfethu akafuni ukuthi ukusuka ngiyamtshela phezu kwami nje. ngiyamtshela lo ukuthi akafuni. akabekezele. Akafuni. Ngibekezele into ebuhlungu noma usubona ukuthi ngiyakhala uyangihlukumeza uzokubophisa mina sihlukana nami. Manje my sister ukhala inyembezi noma ukhala Ngikhala iy'nyembezi ngikhala nje kabuhlungu ngoba ngizwa ubuhlungu abukho ubumnandi engibuzwayo. Why ungasuki? Why ungasuki phezu kwakhe mase kubuhlungu pho? Vele Hayi, ngiyasuka phezu kwakhe, mfethu, mase- Ngiyasuka phezu kwakho, Vele mfethu. uthi hayi linda Ngiyas- kancane linda kancane. Akaqedi futhi uke wathi akaqedi. Akaqedi, Ah, mfethu ngiyaqeda mfethu akaqedi. sengikhandela amanga ayikho After lento 2 ayishoyo. minutes Uyaphuza, usayifuna uyaphuza, futhi. uyaphuza mhlawumbe. Minute, ayikho leyo nto ayikho leyo nto. Uyaphuza. Usungaphuzile iSmirnoff. Hayi, ayikho leyo nto. Usungaphuzile iSmirnoff. Ayikho leyo nto mfethu ayikho lento ngikhandela amanga mfethu akuyona ivalile lento ayishoyo. Eh. Angikhandela Kodwa amanga. mfethu wena uyabona kodwa uzikhulisa ukufaka enkingeni. Ya, kungifaka enkingeni ngendlela yamanje kodwa ngangazi mina. Ngihlukanisa nabantu futhi. Ngangize ngiyenze lento kube ngangazi mina ukuthi ngingagcina kunje. Eh. Yabo manje useyangishiya manje angazi ukuthi ngizosala noba yabo. Eh. Yabo so nje ngihlukumeza kakhulu. Wena utlwisisa Ngihlukumeza kakhulu, awubatla nje ngihlukumeza phela. Nahlanganaphi nalo muntu mfethu? Yabo. Nihlangane phi? Pinetown, Pinetown. Oh. Pinetown. Oh. Na ubumthanda serious sister noma wazi? Bengimthanda serious Eh. khuluma iqiniso bengimthanda ukuthi Ah, ngaphoxeka besithandana into grand. yakhe encane engakwazi nokuyisebenzisa kodwa ke ngathi hayi akusenani ngoba ngiyamthanda Wavuma ukuthi ngizokwazi akhulise, manje ukuthi sinkulu ngibekezele. kakhulu. Hayi manje ke hayi siyangixaka. Oh. Manje yongitshela kukwenzeki mhlawumbe ubone indoda kamakhelwane uyihalela. Kwenzeka vele Oh. ngoba manje sengihalela loya size uyabo Oh. oright hayi lo wakhe omngaka Oh, ibuhlungu uyazi, hhayi lo lento wakho. le, hayi iyalimaza Yabo. ibuhlungu lento yakhe. Hayi akazame akazame mfethu mina ngicela ukuthi bafethu ninginikeze ishansi ngikhulume naye mhlawumbe sizokwazi ukuthi mhlawumbe sigcine sesikhona. Akasakufuni. Sisafuna ukukhuluma naye. Angifuni kwakhuluma nawe. Angifuni lutho. Yeah. Angifuni Manje- lutho. Manje akuyona-ke mfethu isiyele ukhuzane i-solution leyo akuyona i-solution leyo wena futhi ngeke uzokwazi ukuxazulula loo nto Mina. angithi yathola ya Uthe usisi somlandela into zakhe Siyahamba na. la nihlala khona Siyahamba. akasakufuni. ake nizame Soyithatha. ake nizame Kodli ake nizame ake nizame ezakhe ezakhe soyithatha. Ngithathe ezami hayi ezakho. Namhlanje wena Ngithathe ezami. namhla nam intoni intoni eh cacanga ukuthi ngihamba sihamba sodwa thina. Namba nodwa nina ake nizame nibone nami ukuthi angikho ngedwa Eh. nami angikho Cacanga ngedwa sihamba sodwa. angikho ngedwa nami Ngisho sizodwa ngeke senze. Zamani asambeni manje asambeni manje Wewe uzobulalisa asambeni manje uzobulalisa lezo ngane zabantu. Wena uzobulalisa bona lapho Wena wena khohlwa. We- Khohlwa. Uyasazi yini ngoba- Singoba thina. Uzobulalisa ingane zabantu. Nobani Shuthi Yes, unemali anginandaba nami, nobani, nobani, anginandaba. Yabona namhlanje uzolalisa umiso wegalofu. Anginandaba nalona. Uyabona uma udlala igalofu uthi uma kanjani uzolala uthe namhlanje ngeke ugome. Bazoyikhatha nale. Ayikho-ke nayo lento oyishoyo. Ayikho lento oyishoyo. Uzolala umiso weokapi. Ayikho lento oyishoyo. Ayikho lento oyishoyo. My sister ngoba uzela kuthina into esizoyenza nje uzothatha impahla zakho kulo uhlukane nayo yes. Bese kuphelile. Awungayivumi leyo nto. Uyayivuma, my sister? Ngisengivumile uyangizwa. Babe lapha labantu thandana. Sengivumile. Babe lapha labantu thandana. Ukuthi bebe Babe lapha abantu. awuhlangene, Mfethu ngathi kade awuhlangene. saphusha nje mfethu uzongibizela abantu manje. Asihluse For sure, for sure my sister uyakhala ngoba baseMalawi nabanye bahambile abaseNigeria. Tempe cabanga nje Ngeke ngize ngabe ngikwazi ngiyayicoshela bona nje kunokuthi ngilinde into engaka ngimele into enje ngeke ngikwazi. Bafo, Hayi, ka- Ncese ngeke. mfowethu. Uma usufuna ukuthi unciphise mfethu sokusiza ukuze unciphise into yakho yes. Ya mfethu mhlambe mina ngabe ngingakwazi ke nina kodwa hayi angikhona. Angikhona. Imile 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 nje. Ya washo kanjalo lo muntu. Wathi hayi imile nje. Imile. Ya washo nje wathi nje. Ayisaqhubeki ayiphambili. Ya kuyi one position. Ya. Mfowethu siyabonga isikhathi sakho mfowethu wena mfowethu ungasishiya mfowethu yes. Into uzobona ngathi sesizothatha impahla. Okay. My sister manje mfowethu ish uzoyenza njani yonke lento mfowethu? Into engiyibukayo mina wena mu angithi ready usiyothatha impahla zakho ne? Yeah, ngi-ready mina ukuthi Awunankinga thina siyasabulutho vele songena laphana okubalulekile ukuthi siqale police station sivumelane senze incwadi affidavit ukuthi uyothatha into zakho asiyilukulo then sicela iphoyisa elilodwa noma amabili amathathu sihambe nawe uyangithola Yeah. then ke kuba ukuthi siyolanda iy'nto zakho okay Yeah. Ngoba manje Ngingajabula ngoba manje yabo lento eyenzakalayo uthuthi Uma uwedwa uzokulwisa engavumi ukuthatha iy'mpahla zakho. Ya, Eh, uzongilimaza wenza into futhi. e-right ukuthi ngoba ungasebenzi uphume endodeni esebenzayo yazi. Yebo. Eh, ungahlali kuyona ngoba uthi manje usaba ukuthi ngoba nakho awusebenzi yazi. Yebo bhuti. Eh, mfethu kuzodlula kuzolunga. So thatha impahla zakho namhlanje indlu le wawucela ukuthi sikufunise yona ngoba sayifuna sakutshela before yesterday ukuthi siyitholile. Konke kuzoba right, okay? Hayi okay, ke a leboha haholo abuti, ke a leboha. Ufuna ukuthini kumuntu wesifazane onendoda ekhulisile olimalayo? Eyi, bengifisa nje ukuthi ngibaxwayise abantu besifazane ukuba bangayivumeli leyo nto ukuthi amadoda abo akhulise. Eyi ngoba manje iyalimaza leya nto, iyalimaza, ibuhlungu and ekugcineni futhi awazi ukuthi le time elala nawe le nto owakhulisa ngayo noma lo muthi owawuphuza ukuze ikhule le nto yakhe into ezokulimaza kangakanani. Mhlambe into efana nesilwane esilibele sikhula phakathi kwakho, yabo, into ekanjalo. So bengifisa nje ukuthi abantu besifazane bangaze bayivumele into enjalo. Mhlawumbe uthathe iy'nhlanhla zakho nje. Mhlawumbe uthathe iy'nhlanhla zami nje, mhlawumbe ngeke ngisawuthola umsebenzi njengoba ngasebenzi, kusebenza yena, mhlawumbe nje sekuphelile ngama angazi. Ingakho ngifuna ukuhamba kusa-early, kusa-early. My sister, siyabonga, yes. Singahamba Ngiyabonga. sikhululeke.